siconsulta nawe. Ningizimu Afrika, thokozani, sanibonani, dumelang, apsheni, endelo. This Dr. Oti, umkhuluti, ikhehla lamakhehla, ngadla, itsunami yenkulu, eyasiza abantu behluphekile. Mamela ngwaneso, la ngikhona kuyimanje uma ngishuta ungazibuza ukuthi Dr. Oti kanti ushuta ukuphi, kanti ushuta uhleli kuphi. Ngishuta ngisendaweni yaseMondio, number 1, iMondio, it's in Johannesburg. From Johannesburg CBD to Mondio, it is something maybe like 10 minutes drive. If umuntu ukuthi driver njengomkhuluti, it is something like 5 minutes drive. So ngise Mondio, la ngisebenzela khona, la ngisiza abantu khona. So Mondio is just near Southgate Mall, of which uma usuke Southgate Mall, it's a matter of 2 minutes ukuthi ukwazi ukuthi ufike eMondio. Then my topic today is about isigubhu somzimba noma isigubhu samathi womzimba. Isigubhu esinjani lapho suke sikhuluma ngani? First and foremost, nginesigubhu ekuthiwa uma-million. Uma-million isigubhu semali esikwazi ukwenza umuntu ukuthi umuntu abe nemali, impilo yomuntu ithuthuke, umuntu akwazi ukuthi aphakame. And uma-million uma umsebenzisa ngendlela yakini ngizama ukuthini. Uma-million umphahlela emadlozini akini, umphahlela ebantwini bakini abadala. Uma-million into ukuthi umsebenzisa uba ne-connection naye ukuthi ma-million ngifuna ungenza ukuthi ngibe nemali, ngifuna ungenza ukuthi ngibe nama-million, ngifuna ungenza ukuthi ngiphakame phezu kwempilo yami. Ngoba kunabantu ukuthi phezu kwempilo zabo bathakatha ukuthi umuntu afe ngisho angabonanga ngisho ne-1 million empilweni yakhe. Omunye umuntu azafa angabonanga ngisho ne-500,000 empilweni yakhe. So uma-million uzoshintsha impilo zabantu abanjalo. Uma-million isigubhu senduna. Lezi gubhu zihamba zu-2. Ngunika lezi gubhu zu-2. Isigubhu sema-million senduna kube isigubhu sema-million sesifazane noma isigubhu sema-million mhlawumbe sethihadi. So kunenduna kunetholokazi. Manje njengoba lezi gubhu zinje, lezi gubhu ziyakusebenzela ekutheni imali ingene, imali zibonakalise phezu kwempilo yakho. Manje mina ngu-Dr. Oti, mina ngumkhuluti, mina ngidila kakhulu nge-faculty yemali. Uma nje ufuna into ethi imali, biza Oti. Ngizokukhandela uma-million akwenzela imanga phezu kwempilo yakho. Uma ngikukhandela uma-million, lapho ngifuna ufike nemali engange 25,000 rand. Kuleyo 25,000 rand, i-20,000 yey'gubhu zakho zu-2 oyohamba nazo, uye ekhaya nazo, uyokwenza umsebenzi wakho ukuthi imali ibe khona. Then i-5,000 rand imali yamasiko esizokwenza wona. Ngoba before ngikunikeza uma-million, first and foremost, ngiyageza, ngiyaqaba, ngiyaqhuma, ngiyakuphakamisa. I repeat again, ngiyageza, ngiyaqaba, ngiyaqhuma, ngiyakuphakamisa. Angizukwazi ukuthi ngikunikeze nje uma-million without ukuthi ngigeze, ngigqabe, ngigqume. If ngingakunikeza uma-million without doing a proper cleansing for impilo yakho, noma without doing a proper cleansing for wena, you'll get that uma-million uhambe engakwazi ukusebenza. So into important about uma-million ukuthi nguklinse kuqala, ngukhiphe amanunu otikoloshe, imilingo, ubuthakathi owabenziwa bonke. Then emva kwalokho ngizabe sengazi ukuthi ngufaka lempande kahle. So uma-million isigubhu esithanda mhlambe, ngasho ngithi kuwena, esithanda mhlambe ubudlelwano obuhle, noma sithanda ukuthi sihlale sinomfazi waso phambi kwaso. So njengoba kunjalo ngiyaqonda baba, uma kuyikuthi umuntu ukuthi ufuna ukuba nemali, ufuna ukuba right, udinga incazelo more about uma-million, wena just know ukuthi kumele ufike nemali engange 25,000, ngizabe sengiyakwenzela uma-million, impilo yakho ikwazi ukuthi ishintshe futhi ukwazi ukuthi wondle ingane. This is not something ukuthi eyabantwana. Here we are talking business, we are talking into ukuthi will make umuntu abe nemali. Here we are talking about something ukuthi izokwenza ukuthi umuntu abe rich. Lana sikhuluma ngento ekuzokwenza ukuthi umuntu aphakame. Lana sikhuluma ngento ukuthi izokwenza ukuthi umuntu kube umuntu ongqono kusasa. Fine. Asikhulume ngesigubhu somzimba noma isigubhu samathi omzimba.
Lesi sigubhu Dr. Uti isigubhu esinjani? Lesi sigubhu isigubhu esisebenza kanjani? Akekho umuntu ongazi ukuthi number 1 mamela, if uyingana engaphansi kwa-18 years le channel le move kuyona, this is not i-channel yabantwana, akusi Disney le, akusi Cocomelon, Cocomelon utsamele hole because mo ke bua ntse batho ba holo a re bika di Cocomelon mo. Fine. Uma sikhuluma ngesigubhu somzimba, we are now talking about into ekwazi ukwenza ukuthi umuntu abe nemali kodwa through ama-sperms wakhe, irregardless of being a woman or being a male figure. Mamela ngwaneso, what you do baba noma sisi, what you do baba wami, uzongishayela indlwabu, umuqeda ungishayela indlwabu, emva kwalokho uthathe lensila yakho yendlwabu uyifake kwidosha elingaka. At least if ungishayela nje indlwabu ama-round awu-2 noma awu-3, ungishayela nje indlwabu ama-round awu-2 noma awu-3, then ungifakela kwidoshi elingaka, ngiyothola mhlambe isidoda sakho esingaka. Then emva kwalokho lesi sidoda lesi siyasithatha. Uma siqeda ukusithatha sisifaka esigubhini. Uma siqeda ukusifaka esigubhini sikhulisa labantwana bahleli kuphi esigubhini. Labantwana uzabe sesifaka imithi yakhona ngaphakathi ngaphezu kwalesidoda lesakho. Kuzoba yingane ezizokhula, but zikhula ekutheni zikusebenzele entweni yemali, zikhula ekutheni zikusebenzele entweni yenhlanhla, zikhula ekutheni zikusebenzele entweni yokuphakama. Kuzoba yingane zakho ezizokhula but zisebenzele wena ukuthi wena uzithume ukuthi lezi ngane lezi azikiyele la zikwenzela ukuthi nokuthi. Isigubhu somzimba. Lokhu ke isithwalo esisiphakamo esingafuna igazi. Isithwalo esisiphakamo esingafuna igazi. Lezi ngane lezi ayingane zakho. Wena uzozithuma uzitshele ukuthi ufuna ziye ngapi, zikwenzele ini, zikwenzele nani. I repeat again, uzozithuma wena ukuthi ufuna ziye kuphi, zikwenzele ini na kanjani. Isigubhu somzimba lesi. Then uma umuntu esifazane, what you do, you just cross your legs, emva kwalokho uyaskupuruka mama, uyaskupuruka. The way you do your things, you know how to you finger yourself, you know how to you finger licking it. Uma nisijabulisa niyazi nenza njani nina nakhe tsebi, niyazi nenza njani. But what you do, uzosebenza ngomuno wakho, usebenza umuntu kusebenza. It's either you can have insila yakho on a tissue, noma you can have insila yakho with something encane uyidoshanyana, emva kwalokho uzanayo. Uma uzanayo, mina ngithatha imithi yovuka bemali bonke. Uma ngicela ukuthatha imithi yovuka yemali bonke, ngifake labo vuka ngibafake bonke kulesi sigubhu nensila yakho. Wovuka laba bemali bazovusa leli gazi lakho ekumele ukuthi likhande ingane, bese ligazi lakho liyavuka. Uma livuka lizabe selisebenzela wena, not mina. Wena what you do, ufika nemali engange 15,000 rand. That 15,000 rand akunandaba ukuthi lento lefuna ukwenzele ini. You know mina sometimes ngithola inkinga. Kunabantu ukuthi they sometimes ask me ukuthi Dr. Uti uma ngithola malini? Uyangixaka. Uvele nje ungixaki. Uma uthwele imali bakhona, irregardless of uba imali engakanani, sometimes ungangena let's say 40,000, 30,000, 50,000, 100,000, 200,000, depending on ukuthi wena imali lesuke ingena imalini. Not ukuthi mina ngiyinyanga wena uma uthwele ngiyothi kuwena uzongenelwa mhlambe let's say i5 million namhlanje, 6 million tomorrow, 7 million tomorrow, 8 million tomorrow. No, that's a lie. Imali iyangena yona ngokwayo. Chelte iyikenela. Akizwe ukuthi ngibuya ngorikering. Imali iyazingenela yona ngokwayo. Chelte yona iyayikenela. Into ekhona nje ukuthi wena umuntu, wena ulemuntu, are you doing ama rituals wakho in a correct order na? Noma are you doing ama rituals wakho in a correct manner na? So, thola isigubhu somzimba. Isigubhu somzimba sibiza nje imali engange 15,000 rand. The reason why sibiza 15,000 rand, 10,000 rand isigubhu sakho,
5,000 rand is for ama-ritual ngoba uma uza kunento ekufanele ukuthi ngugeze ngayo leyo nto leyo ikhosi imali engange 3.5 kube ukuthi kunenye into ekumele ngugqabe ngayo le nto ngugqaba ngayo la embambeni zakho ngugqabe ngayo la ngugqabe ngayo la ngugqabe ngayo la ezandleni so leyo nto leyo iyona nto ukuthi ihlanganisa imali engane engange 5,000 rand bese 10,000 rand eyesigubhu sakho ungaphuthelwa ungahlali uhlupheka sikhona siphethe izinto zokuphilisa wena nokuphilisa futhi umndeni wakho ukuthi sometimes inhlupheko niyayithanda nje ngithanda nje inhlupheko sikhona othi mina ngiyakwenza ube umuntu emhlabeni ngizokwenza ube umuntu khehla yebo gogo angingabazi futhi angingabazi ngizokwenza nje ube umuntu na uzobona nje ukuthi umuntu na uzobona nje ukuthi uyaphila angazi ukuthi ngathini kuwena na uzobona nje ukuthi uzophila ube umuntu imali ibe khona uhambe ngeimoto ube nezindlu ube nani afforda nje impilo mina I'm not promising you ukuthi ngizokwenza ube na100 million no I'm just promising you ukuthi ngizokwenza ukuthi ube umuntu nginesigubhu somzimba sihamba imali engange 15,000 rand nginesigubhu uma-million sibiza imali engange 25,000 rand people from Cape Town they are ordering uma-million viki neviki and ngiyabonga Cape Town ngiyabonga niyasebenza ngiyabonga so please make sure that ufollow umkhuluti on Facebook uthi nje Dr. Uti ungifollowe ku Facebook Dr. Uti then ungifollowe ku YouTube inyanga yompedi TV subscribe and like and share these videos emva lokho ungifollowe ku TikTok kwinyanga yompedi TV siyathokoza this Dr. Uti umkhuluti nginyanga enkulu yaseGoli ngikhuluma nawe ngisendaweni yase Mondio that's where I am siyabonga Consulta nawe